Ungqongqoshe wezokuthutha uthi abagibeli bezindiza nesisebenzi kufanele baqikelele ukulandela imigomo ye-COVID-19. Phezu kwalokhu, kufanele bakhombise nezitifiketi zezempilo eziveza ukuthi bahloliwe batholakala ukuthi abanalo leli gciwane. Kanti-ke nezinkampani zezindiza kufanele ziguqule ukwenza. A foreign operator, meaning an airline, is required to submit procedures that show the level of compliance with South African COVID-19 legislation for approval to the South African Civil Aviation Authority. An operator shall not board any passenger without any valid negative polymerase chain reaction or a valid COVID-19 negative test certificate. Umbalula uthi ezikhumulweni zakulelizwe kuzoqashwa ngeso lokhuzi ukugwema ukuqubuka kwesibili kwesivunguvungu salolu bhubhane. His Excellency President Ramaphosa reminded us that the virus is still with us, and therefore any careless actions from our side will determine if we remain on alert level 1 for longer or not. We are exercising extra caution as we open international travel. Isikhulu esiphezulu senkampani engamele izikhumulo zezindiza uMpumi Mpofu sithi izivakashi ezingeke zivunyelwe kuleli ezivela emazweni athathwa njenganobungozi yilezo ezihambela ubumnandi. Umbalula wajobelela ngokuthi nezakhamuzi kuleli zigweme ukuba uvanzi. It's still early to be all over the place and show us nice pictures from Dubai and everywhere. Please stay at home. There is enough space here to enjoy. Umbalula unxuse abagibeli kuba babambisane nabezindiza ukuqikelela ukuphepha kwabo.